Ngiyanibingelela la kuphuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje. Sicela mawusuku lakho lokuqala la wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike ukuze njalo mase kufaka ama-video kube wena oqala uthola i-notification, yabo. So wengane wethu ngila ngizophawula ngodaba lokwaDubula kanye naye-ke uMavava. Right. Abantu abaningi mhlawumbe bayibonile ivideo yami ngiphawula ngodaba likaDubula noMavava. Yes, mhlawumbe uMavava angimazi face to face. Kodwa kunabantu kufanele uneliseke nje ngokuzwa ukuthi baphila empiloni noma ngokuzwa nje ukuthi bawobani, ungazi ufune deep information for lezo zinto lezo. Kangangokuthi bafethu kunabantu abaningi abagcina bekhomenta kuleya video bebuza imibuzo ke kodwa kube ukuthi mhlawumbe ezinye izinto ngeke sikwazi siyiphendule noma sikisidingo sokuthi silokhu siyiphendula kakhulu online. Azivele siyithulele nje bafethu. Kodwa mina into engangihlaba kakhulu lapha kuDubula ngangihlaba lento yokuthi ebese u-social media ugcina ukwenza ungabazi abantu noma ugcina wena ungazi ukuthi uyisikhondla khondla usabile lutho. Ngijabule kakhulu ke mangabe ngizwa ukuthi uDubula uzehlisile futhi waxolisa kodwa nayindlela bese exolisa ngayo kuwe bebonani impela kushuthi bengalala phansi ngesisa vela lala phansi ngesisa athi nje ngiyaxolisa Bhuty mina bengingazi ukuthi wena mina wara mina this mina ngithola ukuthi uganiwe mina ngithola ukuthi mina u1 mina u2 mina u3 alright ahlekisike ngalokho kodwa ngendlela waye-informe ngayo yayingavumeli noma yayingamnikeza isithunzi lesi esasimfanele uMavava ngalesa sikhathi. Yet wayikhuluma nomlandeli weBlue Nation ngoba uyakuveza ukuthi uMavava bathi mabekhuluma wathi uMavava ubobo uxhaphazile njengama-Blue Nation, uyabo. So lokho kufakazela inkulumo yakhe ukuthi yena wayikhuluma ne-opponent yakhe ukuthi okay abantu laba akufanele baphendule noma kanjani ngoba abantu abangaphesheya yena ungala. So ngaleyo ndlela ke wagcina ekhuluma kanjalo noMavava. Kodwa ke ubuye wazehlisa waxolisa bafethu fanele silwamukele uxolo la Dubula ngendlela esilampela ngayo. Yize ke abantu bese beqala ukusebenzisa amavideo amadala ngoba besithi bengithi mangibuka mhlawumbe ku-account yaDubula uthola amavideo amadala lawa abawasebenzisayo ungazi ukuthi mhlawumbe amavideo amasha la besuke yishingela khona nje amavideo amadala. So akazange akhombisa ukushinga noma ukudlobongela after kusabalalele ya video ngobuya wazehlisa wachaza wathi cha yena uMavava bengamazi akamazi futhi kodwa uyathola ukuthi uBhuty omdala uganiwe futhi uyaxolisa eSouth Africa ngento ayikhulumile uyazehlisa futhi nakuyena uMavava ngento ayikhulumile. So ucela nje uxolo kakhulu. So bafethu eyintweni zonke bese niyicommentile wherever la bese nikhomenta khona especially kwivideo yami ebengifaka ku-TikTok nala ku-YouTube izinto bese niyicommentile bafethu kufanele namukele ukuthi uSexolisile uDubula ngalolu daba abesikade sili-addressa noma ngalolu daba besikade silibheka. So yeah ngezuvula khona phana comment section ukuthi ngabe ubhedile yini mangabe exolisa noma ngabe ube right mangabe exolisa uDubula ngalento ayenzile njengoba ke khombisa ukuzehlisa kakhulu bafethu yabona indlela bese exolisa ngayo nami ngize ngamzwela Nkosi yami ngathi yabona yabona because kunabantu bafethu abahlomekisanayo la ku social media isikakhulukazi abantu abasuke bona bekhulumela amaphuzini abo bese kuba ukuthi abakaze bekhuluma kodwa sebethi manje uMavava lokhu nimenza inkinga ke nani bevele ebhedile ngokukhuluma kanje. Yes ubebhedile but for i-reputation yomuntu kunezinto engafanele uyikhuluma ku social media ngomuntu ngoba kunomuntu othi mina into ethile noma ngathiwa bedlala but iyangilwisa ingenza ukuthi ngilwe noma ingenza ukuthi ngithathe inqumo ngalento siwade uyikhuluma. Khona abantu nje abangathanda ukubizwa mhlambe ngaphansi kweyiketi zoMavava. Kukhona abantu abangathanda ukuthi kusetshenziswe mhlamba singadlala ukudlala sifike but ukubizwa nje ngenhlamba esuke sibanzi ngalendlela eyayikhulunywa uDubula khona abantu abangathanda ukubizwa ngaleyo nhlamba, yabo. So yeah ngicabanga ukuthi lezo zinto besikade sinixoshisa ngaphansi kwazi ukuthi no mfethu yes ningadlala juthu social media but ayihambe ibe nesigaba indlela enidlala ngayo noma mancokisana ayihambe indlela yokuncokisana ibe nesigaba ukuze nomunye mangabe yibona video understand ukuthi no umdlalo lo wensizwe ziyanceka futhi njengoba phela kusemhlabeni vele insizwe inyakazisa uyizwe ukuthi ibalance kangakanani mayibalance bese uyahlehla ngokuthi futhi mhlawumbe ibalance bese uyalishaya ikhandiwe, uyabo. Yeah into kanjalo nje bafethu ngizwile abantu bekhomenta bethi hayi siyathemba kusazophawula ngalolu daba. Ngicabanga ukuthi i-review yami ngodaba likaDubula
namavava iphela lapho. Njengoba umavava wayesecommentile wathi ayi uyabona kodwa ukuthi ungithukela into engekho, kodwa-ke ake ngiqhubeke. Angisazi leyanto nje ngizosifaka isithombe la ukuthi wathi akake kube yini le nto ngendlela wayisho ngayo. Ya ngani zawethu, angizuvula akho mayelana nokuxolisa kukaDubula njengoba kusabalala inkulumo yokuxhumana. Uma uthi ubungakayibona ividiyo yakhe exolisa, ungitshele ngikufakele ilink noma nisho ngifakele ilink yaleyo video exolisa uDubula ukuthi hey ngaxolisa kakhulu wazehlisa into ayenzile futhi uyayisola, uyafisa ukuthi uxolo lakhe lameke South Africa yonke nabantu baningi abantu bese behlekisa njengoba ekuzanye uTethele. Ngiyakhumbula ukuthi uthena hawu wasukela uMavava waxolisa South Africa yonke kwenze njani. Hayi into efana nalezo bafethu ziyenzeka, ugcina ubona ngazo ukuthi mhlawumbe une wonke umuntu ngendlela mhlawumbe abantu abasuke sebe-review ngayo indlela yakho, uyabo, noma indlela abasuke sebexwayisa ngayo ngobubanzi bale ndlela okhulume ngayo. Yeah, so angizovula khona lapha kwi-comment section ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho since kune case efana nalena. Nawe ahlangana kwi-comment section, ungakhohlwa ukusubscribe, wenze sure ukuthi uyalike, wenze sure futhi ukuthi ivideo ilinda iziphele bese uyakhomenta khona khona ngendlela o-understand ngayo. Mathi ngiyacebisa sehlehla namayeza bafethu, ngithanda kakhulu, ningakhohlwa ukusubscribe. Danko.